Yini lengaka esenza sishiya amakhaya sambe siyohlala nendaba enkulu inyanga yonke sidele konke? Yini lengaka? Ngokwami, I stand to be corrected, but mina personally, I myself ngisuke ngiyokwamukeliswa ngethemba. Uma ngibuya kuShembe noma ngabe ngihambe izinto zibheda ngiya kuye, kodwa mase ngibuya kuye ngibuya nginethemba lokuthi lolu sizo engibhekene nalo uShembe uzoliqeda. Ngibuya nginethemba lokuthi lezi zifo ezisemagazini nakephi uShembe uzoziqeda. Ngibuya nginethemba lokuthi uShembe uzongiloba ukuthi bengiphambi kwakhe. Ngibuya nginethemba lokuthi uma bakithi abasalala ethini lomhlaba bengawubonanga umuzi okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga, ngokusondela kwami kuShembe nabo bayasondela bangene emzini okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga. Ithemba nje into enkulu engiyitshela ukuthi ngamukeliswa yona. Ngibuya nginethemba, okunye nokunye kubuye sekulandela, kodwa ngamukeliswa ngethemba. Wona yini oyamukeliswayo nje kuJulayi uma ucabanga? Ngiyabonga.